Ngicela u-Allah umdala wezinsuku uMvelinqangi umenzi wezinto zonke angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Yingoba nalimala izingqondo, naphulwa umgogodla, nalinyazwa imiqondo, nafakwa ububi, nafakwa ubutha, nafakwa inzondo, nafakwa umona, nafakwa amagqubu, nafakwa intukuthelo, nafakwa umhawu, nafakwa ukuzazisa. Kulapho-ke kuvela khona ini? Izimpi nokulwa nobutha nobudlobongela nokubulalana lokhu esikwenzayo manje emhlabeni. Akuveli yini ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na? Yonke lento engiyibalayo ivela ezinkanukweni zomuntu. Umuntu uyakhanuka ukubulala umuntu, umuntu engamenzanga lutho, engenze lutho. Umuntu amnyanye nje umuntu engenzanga lutho ngoba uyakhanuka, inkanuko yakho leyo. Awuzenzi, walimala umqondo, walinyazwa umgogodla, waxatshaniswa noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi kuwe ungebi, ungabulali, ungaphingi, wena konke lokho ukushaya indiva. Yingakho uyilento oyiyo namhlanje, yingakho uwuzulane, yingakho ungumhambuma, ngoba wena walimala ingqondo, waphulwa umgogodla. Niyafisa nokho aninalutho, niyabulala, ninomhawu nokho anizuzi lutho, niyalwa, nenza impi, aninalutho ngokuba ningaceli. Niyacela noko anamukeliswa ngokuba nicela kabi, ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Ziphingi, babulali, bathakathi, bakhunkuli, zinhlebi, mamenemene, anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa ngokwenezela ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kinina. Hlanzani izandla zenu ningoni, nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Yibani lusizi nidabuke nikhale, ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka nokujabula kube ngukujabha. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iyakuniphakamisa. Ningahlebani. Ohleba umzalwane noma ahlulele umzalwane wakhe uhleba umthetho, ahlulele umthetho. Kepha uma wahlulela umthetho awusiye owenza okomthetho kodwa ungumahluleli. Munye ongummisimthetho nomahluleli, nguyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Kepha ungubani wena omahlulelayo umakhelwane na? Ungubani wena omahlulelayo umakhelwane na? Ungubani wena omahlulelayo umakhelwane na? Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.